Mthabela siyabingelela ibandla likaKristu lonke igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabingelela igama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu sibona nabantwana baNkulunkulu bavela ngapha ngaDabeka. Siyathokoza kakhulu ukubabona izethu. Siyabonga kakhulu. Ngithanda ukuthi bazalwane ungasilahlekeli lokhu ukuthi whenever we talk of the coming again of Jesus, sikhuluma actually safundisa izindaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Amen. Angazi kuyavuka nje inhliziyweni yami ukuthi ake sifunde lapha kuqala incwadi yokuqala kwaseKorinte chapter 2. Incwadi yokuqala kwaseKorinte chapter 2. Fika ukuthi ngalesi sikhathi siyafika nje sivela kwamaphumulo. Funda ke sisi verse 9. Verse 9 and 10. Kepha kunjengokuba kulotshiwe ukuthi lokho iso lingakubonanga nendlebe engakuzwanga okungavelanga enhliziyweni yamuntu uNkulunkulu akulungisela abamthandayo ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya ngokuba umoya uhlolisisa konke yebo nokujulileyo kukaNkulunkulu. Malibongwe igama lenkosi. Laphana chapter 13 verse 12 to 1. Nisnibusele ibhesi and chapter 13 verse 12. Ngokuba manje sibona esibukweni kaNofifi kepha labo sobukana ubuso nobuso manje ngazi ingxenye kepha lapho ngiyakwazi ngokuphelele njengokuba kade ngaziwa ngokuphelele. Amen. Laphana esifunde khona eqaleni lithi lokho iso elingakubonanga nendlebe engakuzwanga okungavelanga enhliziyweni yamuntu uNkulunkulu akulungisela abamthandayo. Ukulungisela abamthandayo. Iso lingazange lithi nendlebe engakazi ukuthi noma siyakuzwa uma ufunda ngale chapter 13 kuyingxenye. In fact yonke into ebhalwe la eBhayibhelini ngenkazimulo esiyibekelwe njengabantwana bakaNkulunkulu kuyingxenye bazalwane. uQueen waseSheba watshelwa ngobukhazikhazi bombuso kaSolomon wafuna ukuyozibonela uma efika khona wathi lokho engikubona lo engikuzwile akuyona nengxenye yalokho engikubona lo. Amen. Abangitshele bona akuyona no half wento engizibonela yona la. Now that is why sinevesi elithi bemeli bakhe ngebandla siyalangazelela ukuvela kwenkosi yethu Jesu Kristu. Ngoba mawufunda encwadini kaLuka 21 iBhayibheli masenibona izinto ziqala ukwenzeka ezikhomba ukuya kwenkosi phakamisana amehlo ngoba ukukhululwa kwenu kusondela sonke ukukhululwa kwenu
Ukubuya kwenkosi yethu Jesu Kristu kuphethe insindiso egama layo libizwa kuthiwa ukukhazinyuliso. Nikona? Awutshela makhelwane. Ukubuya kwenkosi yethu Jesu kuphethe insindiso ebizwa kuthiwa ukukhazinyuliswa. Hallelujah. Ukukhazinyuliswa. Hey, Nkosi yami. Sobeke now ukukhazinyuliswa siyabona lapha encwadini yokuqala chapter 3 uJohane mawuqala verse 1 uqhubeke njalo ifike endaweni ethi nxa ebonakaliswa siyofana naye. Yes. Xa yenze njani? Siyothini? Kunjani kanti yena masifunda lapha kuMateyu 17 uJesu eshintsha eba yesimisimo siyezwa kuthiwa ubuso bakhe bakhazimula. Yes. Siyezwa kuthiwa ingubo zakhe zabamhlophe. Nekona. Now uJohane uyasho naye athi ubuso bakhe njengelanga ukhanya njengelanga athi inyawo zakhe njengethusi ephuma emlilweni. Achaze konke kathi ufasa ibhande legolide athi nje uyakhazimula. Now manje ke indaba enkulu ukuthi ma ebonakaliswa sifana naye. Yeah, that's right. And emveni kwevukile emangcwabeni uJesu wangena wavuka nomzimba omusha. Yes. And umzimba avuka nawo niko. Amen. Wavuka nomzimba ongafani nomzimba alale nawo. Yeah, that's right. That's right. Ubonakala ngani for the first time ukuthi kuvala unyawo kodwa bonakala sethu. Now mawufunda incwadi yokuqala kuseThesalonika chapter 4 uqalisa phela lapha verse 13 ukuthi wasithanda basingabe nakwazi ngabaleleyo. Engicabanga ukuthi abalele kakhulu ukukhuluma ngabalele beKristu. Ukuze ukulala kwabo kungasikhalisi njengabangenathemba. Ngoba sinethemba lokuthi bazovuka nanokuthi sizobonana nabo. Bazovuka bavukele ekuphileni okuphakathi njengoba kusho encwadini kaDaniel chapter 12. Kodwa abanye bavukela ekukhanyeni. Ikhona nonke? Ngabanye bazobavukela enkazimulweni. Yithemba lelo esilibekele lokuthi ngenye imini sizokhazimuliswa. Lithi iBhayibheli usizi olulana olungonomzuzwana lapha na 2 Corinthians chapter 4. Usizi olulana olungonomzuzwana. Yes. Yes. Alunakulinganiswa nenkazimulo ezokwazi. Yes. Amen. Amen. Now silindwe yini thina? Kunenkazimulo enkulu ezokwazi. Iyambulelwa bani abangcwele walibonga igama lenkosi. Manje ke yilonto ke esilindile njengebandla. Niyakhumbula uMosi ngifuna sibambele ndawo. Niyakhumbula uMosi evela entabeni mayifika eSisrael abantwana bakwaIsrael bayisaba ukumbheka wayekhazimula ubuso bakhe babunjani ngendlela ukuthi akathini. Amen. Yazi kwakwenzeka lapho wayekuthiwa ka-taste into abangcwele abazoba yiyo. Webona njengoba imizimba yethu sisayigeza, imizimba yethu sisayifaka uvaselina, ubani bagcoba uvaselina la endlini. Iy'nwele zethu sisazibunda, sisazisa esalon, emzimbeni emisha iyobe ingasadingeki ishawa. Emzimbeni emisha iyobe ingasadingeki uvaselina. Emzimbeni ezayo iyobe ingasadingeki i-hair food. Isebenzisa uqine nje emhlabeni. Ngoba haleluya. Manje ke silindelwe inkazimulo engunaphakade. Akuze ukhasimuliswa thina sodwa kodwa nendawo ozohlala kuyo siye enkazimulweni. Yes. Siye enkazimulweni. Kangoba mawufunda la ukuthi ibheka ngikwenze konke kwaba kusha. Ngafuna incwadi yeSamuel. Bheka ngenza konke kube njani bekusha. Ebesethi unqobayo ngiyomenza ukuthi abe yindlalifa yakho konke lokho. Engikwenze kwaba kusha.
mayithi bheka ngenza konke bekusha yonke into izobantsha nezihlahla lezi sezinegciwane lesono sezathintwa yisono yonke into namatshe azohlanjululwa ngumlilo ney'ntaba zizohlanjululwa ngumlilo ulwandle lizosha lonke ya nikona lolu lwandle lizosha lonke instead zizoreplacewa pools of fresh water living waters, rivers of living waters, mountains will glitter. Hallelujah. Amen. Yeah, and where there will be no disease, no sickness, no pain, no anxiety, no fear. There will be no need. Kunamavesi azophelelwa umsebenzi esinawo la eBhayibhelini. Uthi ukhona ogulayo phakathi kwenu makabiza abazali babheke zakhe abantu bakhe bengasasebenzi nokuthi nibekezelani sobe singasabekezeli lutho nokuthi ixolelanani ngoba isono sobe singekho uzolokhu uxolela abantu nomthandazo uthi usithethelele amacala ethu nobe ngasathandazwa ngalo nokuthi hlomani zonke iy'khali uze kwazi ukumelana akekho esobe simhlomela lapha ngobusathana bevangeli no more pain and lithi iBhayibheli siyokwazi ngokuphelele masifika ngapha yes kusho ukuthi ukufika kwenkosi yethu uJesu kuzoba ne-change okuyenza eqondweni that is why masifika ezulwini asizoyifunda into ey'ningi sofika sesizazi njengo-Adam azange afundiswe ukuthi uyobona ke makudlula ingulube ngicela uyibize ngegama ukuthi ingulube kwavele wathi enziwa nje kwafakwa haleluya kwafakwa i-vocabulary kwafakwa i-dictionary kwafakwa yonke i-information sadlulilwa kwavele kwataka nje kwephumela nje zonke wayichapha amagama zonke ngoba ukufunda learning process iyafika nesono before kufika isono abantu bebazi bengabatshela oh yes why amen and that element ikhona empilweni kodwa isuppressed ukuthi azinto engakayazi basho sonke azinto engakayazi umuzwe ethi yazi umoya ukuthi ngathi khonto yonakala ekhaya what came for ninjani kodwa ni right hawu wenza kahle wafona umntwana usanda ulokhuze ushaywe itshe manje usimo sesibhedlela ngizwile moyena ukuthi ngathi khonto yonakala kwaze engakazi now that spirit now ekwazi ukwazi izinto ekwazi ukusenza izinto izobeke manje ke sekuyiyona elawulayo emzimbeni omusha sobe sesiphila kakhulu under spiritual laws kwi-dimension engasenhla abanye bayibiza ukuthi i-4th dimension abanye bayibiza ukuthi i-7th dimension yes lapho ke sobe sesikwazi ukuthi makuthi asime kanje sime makuthi asime emoyeni sime emoyeni ngoba into yayinikwa u-Adam lo wadayisa ngayo njengoba kuthiwa akabusa iy'nyoni zezulu usho ukuthi uyakwazi ukuba semkhathini njengoba kuthiwa akabuse inhlanzi zolwandle uyakwazi ukungena emanzini abuse ngoba ngeke abuse izinto zolwandle engakwazi ukufika ulwandle hallelujah now those things mase kufika uJesu zonke izinto will be fully restored actually zonke izinto will be fully restored kangangokuba kuthiwa-ke ma kunengilosi ezaphuma ezulwini noSathane 130 yengilosi ngomhla umgwebo kuzogwetshwa abantu abafe bengenaNkulunkulu including iy'ngilosi uSathane aphuma nazo ezulwini zizobe yithotobele zima phambi kwabangcwele umzalwane akhiphe i-verdict umzalwane avele abe ne-knowledge nikhona ukuthi le ngilosi yenza ukuthi phambi kwaNkulunkulu ihambisana noLucifer ebese yibheba njengokwemisebenzi yayo uzobe yithatha uzobe yazi lodwa uzonele afike ezulwini azi konke nikona no ngoba vele phela intando kaNkulunkulu isifiso sikaNkulunkulu i-intention kaNkulunkulu kwakukuba umuntu afane nobani now wafika kuSathane waletha ukufana noNkulunkulu okubhedayo wathi mathena adla ngizofana naye but right from the beginning right from the beginning intando kaThixo neplan kaThixo ngomuntu
kwakuba umuntu afane nabani noNkulunkulu. Uyazona uzwe ukuthi ijule kanjani indaba yomuntu. Uthi masenze umuntu ngumfanekiso ubani olazile le verse. Awusho sesibongile uthi uNkulunkulu masenze abantu ngokufanekiso kabantu. Sibongile. Nawu sibongile kuwe emuva. Amen. uNkulunkulu wathi masenze umuntu wethu. Yes. Nyamuza uNkulunkulu uthini? Yes. Uthini uNkulunkulu? Masenze umuntu. Yini athi masenze kanti ungakati? Wayikhuluma nobani? Sheshana bakasho ukuthi ake ngenze umuntu umfanekiso wami. Ukuthi masenze abantu noma asenze umuntu umfanekiso wethu. Kanti ungakanani kanti? Oh, neyazi uthathe mu. Yeah, ufana namanzi uNkulunkulu. Amanzi ayiqwa, amanzi ayisitini. Hallelujah. Now uthatha ukaThixo kuhamba kanjalo. Kuhamba in categories. Amen. Amanzi kwi-deep freezer ayi-solid. Amanzi efrijini ayi-liquid. Amanzi eketeleni ayi-steam. Kusamanzi wonke but in different. Kezwakala bazalwane. Kunjalo kuNkulunkulu. He is one God but in different persons. Asho zonke different persons. Manje mayithi masenze ukhuluma naye. Hey Nkosi yami. Igama lithi God ezulwini alinayo s. Ayena uGod. He is God. Jobona abantu abashadile they become one and yet they are two. But they are One. now 1 plus 1 we call calculation yasezulwini is equal to 1. So 1 God the Father plus 1 God the Son plus 1 God the Holy Spirit equals to how many gods? 1. And so glory to Jesus. Now indaba yomuntu mangithi indaba yomuntu wena uzothi indaba yami indaba yomuntu kuthiwe wena mawenziwa ufuna ukufana noNkulunkulu ephelele. Hey Nkosi yami. Akasho uNkulunkulu masenze umuntu afane nomunye wethu. Uthi masenze umuntu afane nathi. Usho ukuthi athathe mina, athathe indodana, athathe nomoya. Hey. Manje ke inkulu indaba yakho, isho ithi inkulu indaba yakho. Ijulile indaba yakho. Hey Nkosi yami. Mawuze enkosini eqinisweni, usukuzo kwembulelwa ngakho. Tshela makelo mawuze enkosini uyinikele enkosini. Usukuzo kwembulelwa. Ngawe. Uma nje awuzazi. Hey Nkosi yami. Inkinga manje uyasidinga isambulo ngawe. Hey. Manje uma wakho akakwazi. Hey. Nawe awuzazi. Yebo. Abantu awufuna esikoleni abakwazi. Ushoko kwapolisa akakwazi. Nodokotela noma akufundela le university efunda ngawo akakwazi. Umuntu okwazi lokudalile. Ujulile wena umthetho. Awuyona lento ocabanga ukuthi uyona. Amen. Futhi awuyona lento ocabanga ukuthi lento imeko ethu uyona. Awuyona lento abantu uyona. Hey Nkosi yami. Uyilento eqinisweni athi uNkulunkulu uyona. Amen. Ithi ngiyayibonga ke lonto. Ngiyayibonga. Now ke ukuya kweNkosi uJesu Kristu uqukethe ukupheleliswa kwecebo likaNkulunkulu. Ayekade seliqalile kwaDam. uAdam ngesikhathi enziwa kwakuyisiqalo. Yes. Yes. uNkulunkulu wayesekuyi first phase yokwakha into enjengayo. Hey Nkosi yami. Asho wayekuyi first phase Waye first phase yokwakha into enjengayo. yokwakha into enjengayo. Kwase kufika isono-ke kwathola ukuthi uNkulunkulu umazi phambili useyilungisile indaba ukuthi uzofika isono. Hayi. Waletha isolution inkinga ingakafiki. Hayi Nkosi yami. Hayi. Now Hayi. kwangathi uyaphazamiseka ngenxa yokufika kwesono, kodwa wathola ukuthi icebo lakhe liyohlala libili.
wabuya ngenkani esebuya ngoJesu manje ezobuyisela umuntu weza in his first coming, that is the first phase yokwenziwa komuntu ukuthi afana noNkulunkulu. Wafika uJesu in his first coming eza ngoMaria ezoqala umsebenzi ukuze mayakhe imihla kuthiwa kusaqedwe iphase yokuqala. Manje ke nala uNkulunkulu nje benza umuntu nje kune phase aqale ngayo ngesikhathi uJesu eza ikhona bazalwane wayezobeka ifoundation esiphambano nje wayeyosebenza indaba yokubuyisela umuntu endaweni yakhe. Isiphambano awunezwa noma esiphambanweni ikhonto ayenza khona usindiso oluvelayo ngesikhathi uJesu ethi kuphelile efa. Kukhona usindiso oluvelayo ngesikhathi egcwatshwa. Lukhona usindiso esilitholayo ngesikhathi evuka. Kanti khona usindiso esibhizi ngalo manje silitholayo ngokuhlala kwakhe ngosokune nesinxuselo. Kanti ukhona usindiso asalalo ngokubuya kwakhe. Angiphinde futhi manje angazi neze njani. Lukhona usindiso asixoshele lona ngesikhathi eshaywa lapha emhlabeni. Waphinde wasixoshela olunye ngesikhathi ebethelwe esiphambanweni. Wasixoshela olunye usindiswa ngesikhathi engcwatshwa ngoba kwakwancwatshwa yena kwakungcwatshwa izinto ebezisihlupa. Wathi mayivuka kanti usinqakele olunye usindiso. Awunezwa yini le ngishoyo? Mayifika wahlala kwi-right position, wahlala ngakwasokunene, kusho ukuthi wahlala emadleni. And manje wathatha isimo sobupriest ukuze as-intercedele daily. So ukuhlala kwakhe on the throne kusho enye insindiso. Uku-intercede kwakhe kusifaka kwenye insindiso futhi. Ukubuya kwakhe kuza nesihlekehleke senye insindiso ezovala yonke into. Awunezwa yini? Insindiso leyo ekuthiwa i-glorification. Lapho ungasa naso nesifiso sokwenza into ungasakwazi ukwenza mistake. Usungena endaweni lapho kusuthi khona I cannot sin. Okwamanje uthi I do not sin. Who I cannot sin is in your spirit, but your soul do not sin. Your outer man do not sin, but your born again man in the spirit cannot sin. But your outer man, your natural man, your flesh can make a mistake. Your mind can forget. Don't call my cell phone again. I was saying she cell phone. That's a mistake. Why is it? Oh, yes, me wrong. Told your police. When I find a action on my door, I just want to pay you. I'm your police. We are still making mistakes. How near is right? Now, don't condemn yourself. I'm a mistake always. I've made a mistake. But this is wrong. Ngesikhathi uphamsandla uthembekile ukuthathethelela izono zakho negazi lakhe lihlambululo ishawa yomzalwane igazi kaJesu. Ishawa yomzalwane emenza ahlale eclean. Ukuba clean akusho ukuthi awenze ngcono. Makuthiwa lo mzalwane uyinono kusho ukuthi ugeza njani. Ubona basibulalele bona. Manje ke le nsindiso ezayo ke uvala kwensindiso. Le nsindiso ile ilangazelelwe indaba. Kuthiwa indaba lapha kuRomans chapter 8 iyabukula ilangazelela ukubonakaliswa kwamadodana kaNkulunkulu. Na ukubonakaliswa lithi iBhayibheli akabonakaliswa Why? Indalo ilangazelela lokho. Ngoba iyazazi indalo ukuthi ngesikhathi uAdam ekwiposition esenkasimulweni egqoka inkasimulo engazidingi egqoka inkasimulo. Noma kuthiwa babehambaze bengenamashoni kodwa babegqoka inkasimulo ngoba banele bona kwakhona ikhethini elihambayo bazibona bahambaze. Now ngaleso sikhathi indalo ningilalele nonke. Ngaleso sikhathi indalo yayirestile yayikwi-rest. Ngesikhathi uAdam no-Eva bekwiposition besenkasimulweni. Befuza uNkulunkulu befana noNkulunkulu. Kwanele kwafika isono sahamba nokufana noNkulunkulu. Waseba umuntu. Iy'lwane manje saqala zabona inyama okudlile. Amabubesi. Kanti sibona uNkulunkulu eqaleni. Now, manje ngenxa yokuphuma komuntu kwiposition, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi ngenxa yakho Adam
imidalo yonke injani iqalekisiwe asho sonke umhlaba uzovezani ameva mawuhlatshwa yiva ufuna ukukhumbula ukuthi isiqalekiso leso esatheleleka phezu kwendalo kaNkulunkulu iva lisikhumbuzo ukuthi umhlaba nawo uyayidinga i-redemption yawo bayisweleke inkulumo Apostle. njengoba manje engathi mawuzotala uqaluthela umanyolo before intimile ukuthi umhlaba uyagula kuphansi kwesiqalekiso manje awusakwazi ukukhiqiza ungazange wena ujuluke ingakho manje kukhona nabantu abahlakulayo ukhulu olungatshalwanga ngoba into yafika nesona kwanele kona umuntu kwalimala umhlaba ngoba umuntu nikhona bazalwane lalela ngemali uEva wazi isithelo kodwa umhlaba uzamqalekisela benikwazi lokho kwathuleka nje umhlaba uzamthula isiqalekiso kwanele kwahle indoda umhlaba uvela why ngoba indoda ithathwe direct enhlabathini umfazi uthathwe endodeni manje makunyakaza indoda umhlaba uyathinteka uma kunyakaza indoda izulu liyathinteka ngoba indoda ithathwe direct from God nikona nge-breath of life that breath lanto uNkulunkulu ayiphefumula ku-Adam wayirelease umuntu direct from God. Adam is not the son of any man, he is the son of God. Adam, son of meaning coming direct from abezwa it son of ushuthi coming direct from njengoba nje kuthina noma sigqoke iketi nje kuthiwa we are sons of God kusho we are since sizelwe uNkulunkulu we are coming direct from God. There is no middleman. There is no middleman. There is no middleman. Kuluma, there is no middleman. Yeah, there was a middleman before usindiswa. Yabo, ngesikhathi usazela okoqala uzela abazali bakho, there was a middleman between you and your God. Unele wazalwa kwesibili wasuka imiddleman waba ne direct contact. When we are a son of God, you are coming direct from God through the process of being born again. So you are unique, you are special, you are precious. Kungakafiki nalethi indiswenza ngoJesu ngalena nje osuyithole manje iyakhipha kwi-poverty, iyakhipha kwi-HIV. Usungahlala nje nawe usuhlala so awuzazi ukuthi kunezinto ongafanele kuyiyeke ngoba ngithi ziyeke, ofanele kuyiyeke ngoba ngithe ubani wena umthetho wakho. Kulula ukuyeka izinto ngenxa uzazi ngubani kunokuyeka izinto ngenxa ukuthi uchekiwe umthetho la ekhaya ukuthi yena. Amen. Ingakho ke uPresident Zuma engazatshela ukuthi uma ligibela ibhayisikili uhamba wena lokushini. Ngoba uyazazi ngubani. What an honor, a creature, a sinner. You know, there is no creature in the whole universe, including angels, as to live honor yokuhlala uNkulunkulu, ne honor yokuzalwa uNkulunkulu. Ingilosi zidali uNkulunkulu when uzelwe uNkulunkulu. When ushansini uthe udalwa wazalwa. Futhi uqale wakhona ungakadalwa. Ngitheni? Phela wena wabakhona ungakadalwa. Wabakhona wena mawaphenga ngabe khona. Ukeleke mahala free. So ilungisa ngekisa manje ngoba engathi yakucindezela izinto. So ilungisa ngekisa. So kuyisiyilungisa. You see? Amen. Now the coming of Jesus again, I said short the coming of Jesus again. Romans chapter 8, that's what Romans chapter 8. Oba nabathi kumnandi bana. Mina ngiyalisaba leli bantu. Ngoba manje ukufika kwethu la akuzange kube plan yabo. Kodwa uNkulunkulu wasipha. Chapter 8, Romans chapter 8. Nisekhona la nje. Amen.
kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okukuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono lokufa. Amen. Ake sifundele kwa verse 30. Yeah, verse 30. Labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi, labo ababizile ubalungisisile futhi, labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Awuqale verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili Isibila nomqonda. Kwaba njalo. Kwenze njalo konke. Noma abe kuyahletshwa konke lokho uNkulunkulu uyakusebenzisa ukuthi adale izinto ezintsha ngokuhletshwa kwakhe. Benikwazi lokho? Benikwazi lokho? Ingakho manje kuthiwa jabula nxa uhletshwa. Ngoba manje uNkulunkulu ubhizi ukusebenzisa iy'nhlelo zokuhletshwa kwakho ukuze ngazo alethe into ezinhle. Ingakho manje uma uthenga isinkwa siza siseplastikini, iplastiki ayidliwa, isinkwa esidliwayo. Manje iy'busiso eziza zimbozwe iy'nhlebo zabazali. Manje ngesikhathi ukhala uma uhletshwa uphazamisa isinkwa esiza ingakho phela uNkulunkulu ethandana izitha zenu. Why? Because they carry your promotion. Kune-level engeke ufike kuyo zingeke izitha. Funda sisi. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ababiziwe. Ngisho sonke ababiziwe. Verse 29. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane Wayeplani maphakade le. Nice. Ngokuba English verse 29. For whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. Now le verse liqala. Awufuneka ulithathe ngengqondo yasesikoleni. Uzoshaya. Malithi iBhayibheli labo abazi ngaphambili. uNkulunkulu wazi kuphi? Uyasazi nje abazohamba nabangezwe izulu. Uyasazi. Hayibo. Yanthusa ilona. Lalela. Eplani kaNkulunkulu lithi iBhayibheli uthanda bonke benze njani? Basifiswe. Kusho ukuthi isihoko sakhelwe ba. Nengilo zakhe umuntu ukhona lapha okanye uNkulunkulu ngesikhathi akhe isihoko bengenayo umuntu eqhubile. Kodwa still bayaya noma singakhelwanga kodwa still bayaya. Why? Ngokulandela owakhelwe sona. You must be careful uma ungakholwa ulandela umuntu owakhelwe isihoko wena ungasakhelwanga. Besides ama-flames asesihokweni kunobuhlungu obungaphezu kwama-flames asesihokweni ozofika ubuzwe. uJesu washaya walinga zale ngenyama kodwa zangakhali kodwa wanele washiya uNkulunkulu wakhe. Umuntu angalimala physical kodwa angakucaba kuBhayibheli kodwa mayilimele emphefumulweni uthatha usho ubuhlungu bomphefumulo nikona ungaphezulu kobuhlungu basenyameni. Ukukhuluma amagama aneswazi amagama abuhlungu emntwini kunomshaya ngoswazi ukuphi okubuhlungu ukuphi okubuhlungu ngempela amagama abuhlungu ngaphezu koswazi. Uswazi ushawa ngalo la emzweni uphole ufihle khona kodwa ukuthi wathi uSibambani kuwe uvula inkebekele yakutshela manje abantu abaningi bacabanga esokweni into ezobe ibuhlungu kakhulu umlilo wakho no
i-absence yethemba, i-absence kaNkulunkulu, i-absence ye-second chance. Wena ufana nomuntu uma ufe ungakholwa, ufana nomuntu ogwetshwa intamo udelika njena omnyezana intambo eziwu-5 mhlawumbulela abantu abawu-5 anikwe intambo eziwu-5 kusho ukuthi ngeke aphinde awubone umuzwa kuwo. Hey, Nkosi yami, themba likho. Yabona? So ingozi kunomgwebo ozayo uyingozi ngoba nje there's no turning back. There's no hope for millions of years to come. No hope. Akuzosho ukuthi after 5 million izodedelwa uNkulunkulu anike elinye ithuba lokuthi imphenduke. Akuphenduke one way, akuphenduke. Hayi. Ngoba nabathi Nkosi ngingayike endaweni. Ngoba nabafuna kuphela kahle. Ngoba nabafuna kuphela kahle. Lithi iBhayibheli ongafunyananga ngelothiwe incwadi lokho. Hey, Nkosi yami. Waphosela kakhulu. Le ngilosi izobe inomoya onesihluku kungenalizwelo. Makuthiwa nje igama lakho litholakala yakutithasa iphose lapha. Hey, Nkosi yami. Uyokungagqoki nje amalengeni. Yabona? Uyokungagqoki nje amalengeni sokotha ngalo. Igama lakho alitholakali incwadi yokuthini. Leso ngisho igama lakho pastor igama lakho check ukuthi khona nje. Hey, Nkosi yami, Nengilosi iphethe ibhuku lokuphila lamagama okuphila. Ngenamusa. Yeah. Yes, manje engakutholakala wena. Uyokusukodola kanje. Uyasiwe sontweni nesikhundla kodwa wasiwe encwadini. Hey, Nkosi yami. Ngoba abantu kumnandi ukubala. Hey, Nkosi yami. Sizinde enkulu mahala free. Hey. Labo abazi ngaphambili asho sonke loba Laba abasephambili. wabahlelela ngaphambili futhi. Wabahlelela ngaphambili. Kusho ukuthi uNkulunkulu wazi into ozoyicabanga kusasa. Lithi iBhayibheli sithi singakaqeli besazi. Besazi yena. He is an all-knowing God. Yes. Wazi noma uzomkhetha uJesu uzomamukela uJesu noma uzozufa ungamamukela uyakwazi. Hey, bakithi. Uthi nje kuyashunyelwa kulo, right? Kuyashunyelwa kulo. Kodwa ngimbonile emaphakadeni. Ngimbonile ukuthi akamfuni uNkulunkulu and uyozafe engamfuni. Ngisho sesebhedeni uyofuqinisa inhliziyo. Hey, bakithi. Hayi ngoba kuNkulunkulu okuplanela ukuthi kube nenhliziyo enjalo. Wena ozikhethelayo. Hey. uNkulunkulu uthi ngibeke ukuphila nokufa isiqalekiso nesibusiso khetha. Yes? Amen. Yes? Kusho ukuthi umuntu uyi-free moral agent. Kusho ukuthi uyazikhethela. Awukhethelwa na uSathane ukuthi esogwini. Awukhethelwa na uNkulunkulu. uNkulunkulu yena uNkulunkulu uyakubekela indlela elula yokuya ezulwini. Bese kwa wena kube kuwena uma ufika endleleni ezithi uthathe ephileni noma uthathe ekufeni. Awuqhubeke. For whom he foreknew, he also predestined. Yes. To be conformed to the image of his son. He predestined them to be conformed to the image of his son. Pre means before, destined Yes. means the end. Who should be destiny? Predestined. Yes. Who should be destiny? Yeah. Now, pre before. Who should he speak the end from the beginning. Also, he speaks the end He speaks the end from the beginning. from the beginning. Now that's what we call predestination. Full. That he might be the firstborn amongst many brethren. That he may be the firstborn. That is why yonke into Jesu thina njengebandla idlula kuyiqala
uyena uvuke kuqala before kuvuka abanye. Yes. Uyena ushintshwe esinye isimo ngesikhathi esikwi-month of transfiguration before abazalwane abangazukubona ukufa bashintshwe. Hey, he's the firstborn. Because he must be the firstborn. Kulabo abazokuphulwa bengafanga abazokhalelwa impilo bengazange bakulala ukufa. Ngeke aqale ayizwe yena qala lo. Niyakhumbula on Mount of Transfiguration, niyakhumbula? Yes. Mount of Transfiguration. Yes. So uJesu washintsha esinye isimo phambi kwabafundi bakhe. Ubuso bakhe bakhazimula, nengubo ezigqokile zashintsha zakhazimula. Yes. Yes. Wayekhombisa abafundi ukuthi labo enzothi bangibuya ngibuye bengakaye engcwabeni bazoshintsha kanje. That is why ke uma elapha nentabeni of Transfiguration kwabonakala ubani ngiyakhumbula uEliya nobani noMose asho sonke uEliya noMose. Why? They were all pointing to Christ. Asho sonke they were all pointing to Christ. Babephethe bobabili the first coming of Christ is prophet about the first coming of Christ. And futhi babephethe something about the second coming of Christ. Awuniyezwa no? Now uMose kumele abazalwane abazokhalipela ngokusebekuphi ya bavuke ngoba bafebe kuKristu. uEliya umele abazalwane abazokwenza njani abazohlwithwa bengayangengcwabeni. Why? uEliya kwayenzekani kanti wathathwa ingqola zemlilo engafazi njengoba abanye beyange imphefumulo yodwa uyena wahamba egqoke nemzimba. Wahamba isisu sakhe sistabule rice wawungena nama-rice ezulwini. Wawungena ne-rice ezulwini. Obana bathi yakuzwa moya ungayidlalela la clip. Hello mzalwane. Maningi wona abazalwane kodwa ke sidlale yena bakade le. Uthini umbuzo? Now, funda verse 30. Moreover, whom he predestined, these he also called. He also called. Ngesikhathi ushuma ivangeli kwenziwani? Makushumela kusuke kubizwa abantu bebizelwa uKristu. Bebizelwa uKristu noma ekuphile noma embusweni kaNkulunkulu. Nikhona no? Yes, correct. Whom he called, these he also justified. Once ke uresponde kwi-calling yakhe kwenziwa njani? Justified. Uyalungisiswa. Ngamanye amazwi, you are being saved from penalty of sin. Amen. You are justified. Yeah. You are declared righteous. Yeah. Ivete Jesu ithi I found no sin in you. Yeah. Isho esonini. Why? Because Jesus took away your sins. Hey, Up to himself. Nikona bazalwane? Amen. Hey. He took away all our sins unto himself. Now, uma uvuma uJesu wena, uvuma umuntu okuthathela izono. Izwi selithi liyabheka litolongena sona. Hayi ngoba ungona. Ngoba kusuke wathatha okuthathela izono. Now, kusuthola lento kuthiwa ke i-justification. Nikona bazalwane? Yeah. To be made righteous with the righteousness of God. Usanukugwaye emakhaleni. Usaqaleka. Usindiswe kodwa uthola ukugwaye usakuhlula kodwa izulu lithi ulungile. Ukulunga okungene kuwe yikona manje ukuchitha ugwayi lokhu ukukhipha kancane lokhu ukukhipha kwabanye ukukhipha ngesankahla. Vela sindiswa thatha ibhokisi logwayi alijikele. Amen. Why? Lenda yizwa uyena yenzwa yina yamkele. And him and whom he justified, these he also glorified.
uba glorifyile nikhona bazalwane uba khazimulisile. That is the last phase of salvation. UPaul ke la encwadini abase kunenye indawo lapho ekhuluma khona nge-sanctification, ukungcwaliswa, asho ukungcwaliswa. Ingakho ke ethi uJesu Kristu angikhulekele ukubasusa ezweni, asho yeah. Now lithi iBhayibheli izwi lakho liyiqiniso, bangcwelise ngeqiniso ngoba izwi lakho liyiqiniso, asho bangcwelise ngeqiniso. Now that salvation, it's a process, it's a day-by-day salvation. Le yokungcwaliswa, le yokulungisiswa, i-salvation oyithola ngesikhathi wamukela uJesu. Le yokungcwaliswa uyithola zonke izinsuku ngoba iyakunqobisa izono ezifuna ukuba siphinde sikwenze isiqhina futhi. Yeah. But uJesu mayibuya ubuya nale part yokugcina ye-salvation ebizwa kuba i-glorification. Kanjani mayibonakaliswa siyofana nobani? Ingakho kuthiwa ke laphana kumaHebrew chapter 9 verse 28 besike sayifunda siyiphinde. Kanjalo noKristu Uzosindisa kanjani? Yeah, ikhona insindiso yabasindisiwe. Yes. Amen. Kube khona insindiso yabangasindiswanga. Insindiso yabangasindiswanga ifika nakhe okuza kokuqala. Iqale lapho esifundameni. Yeah. Insindiso yabasindisiwe iza noJesu esebuya kwesibili. Insindiso yabasindisiwe ifika nini? Ake ngibonisa lapha kwasiyalo lokho. And then insindiso igama layo lesibili ibizwa kuthiwa i-glorification. Insindiso yabangasindiswanga kuthiwa yini? Justification. Insindiso yabasindisiwe kuthiwa glorification. U-glorification kusho ukukhazimuliswa sifane naye ngokuphelele. Lalela-ke uyayifuna imfihlakalo? Kuthi uma sesiyilapho sobe sesibusa kanye naye. Okwamanje sisabusa on his behalf. Kodwa mayibuya sizobusa with him. Okay. Okwamanje sisathi Satan, get out in the name of Jesus. Kusho ukuthi sisho sila in his name. Yeah. Sikusho in his name. Yeah. Mase sinaye sobe singasasho ukuthi in his name. Ukuzobe sekhona uNkulunkulu. Bayizwelele ngisho. Ngoba sobe sesenza with him. Ngibona bazalwane. Kodwa kwamanje siphila in his death, egameni lakhe, endaweni yakhe. Sisabusa ngaye. Ngibona bazalwane. Through Christ we reign in life. For Christ, through Christ, I can do all things. Amen. But must figure out sizokwenza izinto with him. With you. Ngoba sizohlala sinaye for eternity. Hey. Hey. Hallelujah. Now. Insindiso kaJesu lalela. Insindiso kaJesu ifike ukusindise from penalty of sin, inkokhelo yesono. Yes. Insindiso kaJesu iphinde ikusindise from power of sin. Ngoba njengoba siqalaza abantu nje kusho ukuthi sine power. Njengoba ethi Paulos lokho engikuthandayo angikwenzi, lokho engikuthandi ngikona engikwenzayo. Uma ubona ngenze engikuthandi akusemina okwenzayo kodwa isona. Hey. So manje ke insindiso ke i-category yesibili yensindiso is to be saved from the power of sin. Yeah. And then bese bakhona le salvation yokugcina ekuthiwa is to be saved from the presence of sin. Hey. Say presence. Presence. Kusho ukuthi lapho usufike endaweni ingasekho into ekuphushela esonweni. Hey. Okwamanje usenezinto ezilwayo okufanele uyicime ngomthandazo nangomongcwele nangezwi. Ngifihle izwi ukuze ngibone uma ungasala izwi zonke. Hey. Yes? Amen. Yes. Kusathiwa okwamanje ngiyanilobela abantwana ukuthi ngibone bakwenzekile nona sinomeli. Uyabona kahle kusekhona lo struggle. Ingakho lithi iBhayibheli sikulomzimba nje siyakubula silangazelela ukwelanyanyiswa nomzimba okhazimulayo. Ngamanye amazwi silambele sesilajahela
uyengelakanyiswa nomzimba ozosenza sithi I cannot see. Hayi Nkosi yami. Okwamanje kuningi usadinga isithelo ekuthiwa i-self control. Ngisho sonke self control. Self-control. U-self control kusho ukuthi kunezinto ofuneka uyi-control. Hayi Nkosi yami. Ma-content engathi wathuthela ngoba lo muntu ethukile ube content uthi kwalo somzimba wami uwenze njani ngiyawutuka ngiwenza ini isigqili kusho ukuthi uyaphaquza unekhathi zokuphaquza Hayi. mawuzothandaza vele uye nje kalula emthandazweni ukalulwe enyameni before uyothandaza uJesu wathi inyama iyavuma umoya uyavuma inyama ithakathaka kanti ngoba ubethe mabalinde bekhuleka kodwa bona bayozela bayalala benza into angayishona. Hayi Nkosi yakose labalala. So uJesu esikoleni abagwebe waba-understand ukuthi abakwenzi lokho ngoba bedelele bebethi inyama ewiki kodwa umoya uyafuna uthandaza. Now that is why sisindiswa-ke sindiselwa kona lokho siphinde sigcwaliswa amandla angcwele for leyo nto ukuze manje umoya wethu nomoya kaKristu bakwazi ukumelana nezinto eziphambana necebo likaNkulunkulu ngithi Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Amen. ngoba nabathi sekuwile moya Hayi. ngoba nabathi manje silangazelele ukwelakanyiswa nomzimba omusha ongenela kwakhe